One day. Umama antshela ukuthi usaya emsebenzini. Sengiyahamba-ke ngicela uklineke la endlini. Khululeka mama nizoyenza le nto le ontshela yona. Okay, bye-bye-ke. Bye-bye. Nivele nihlale embhedeni nibukele ma-TikTok. Manithi nibheka isikhathi umama sekazobuya emsebenzini. Nivele nithathe ijeke lamanzi nithele phansi nikorobhe. Avele afike umama akokode. Samkelo sengibuyile vula umnyango. Nivele nithure nichubeke nikorobhe. Hayi bo kunomuntu marara. Samkelo ukhona? Ya nikhona. Oh sowubuyile emsebenzini mama. Ya sengibuyile vula umnyango. Bekunjani vele emsebenzini? Hayi beku-right. Oh manje umrungu wakho usesemhlophe namanje. Hayi man Samkelo wazi kahle ukuthi aberungu bohlala bamhlophe. Vula umnyango man. Nivule ini? Vula umnyango kaniwenze njani? Ubani mina? Samkelo ngishiswa ilanga la man. Kanti akunamthunzi, thola umthunzi lapho ngaphandle. Umama avele akhiphe ispeki ebhegini avule ngaso. Angithole ngisakoro. Kanti khani uklina manje Samkelo, that's why musi ungafuni ukuvula umnyango. Hey angihleki nawe mina, klina la endlini. Niyaklina musi mama. One day. Usifiso anifonela antshela ukuthi Samkelo mngani wami ngifuna namhlanje sihambe sizikhiphe, ngifuna siyodla e-restaurant. Mina Sifiso imali yokubhadala ukudla anginayo. Hayi khululeka Samkelo, mina nginayo imali yokubhadala ukudla. Sivele sifike e-restaurant. Usifiso avele aphakamise isandla athi wait ngisacela ribs and pap for 2. Kanti Sifiso rara uvele uphakamise isandla bese ucela ukudla bese bakulethela ukudla. Ya Samkelo mawaphakamisa isandla kuza iwaiter bese uyariklela le waiter ukuthi wena ufuna ini. Sifiso musirana kumnandi. Usifiso athi kimi Samkelo mina ngisafuna uketoilet ngiyabuya manje ngicela ungilinde. Okay Sifiso. Uphakamisa isandla bakulethela ukudla. Uphakamisa isandla bakulethela ukudla. Usifiso avele asitake emnyango wasetoilet ungasavuleki. Ayibo sizana ngumnyango ungasavuleki. Yo nkosi yami ngibhadala njani ukudla manje Samkelo? Nivele niphakamise isandla nithi futhi wetha nisacela icoke yeFanta orange nepizza. Futhi wetha avele ayileze ipizza necoke. Kumnandi musira uvele uphakamisa isandla bakulethela ukudla ungabhadali nokubhadala. Nivele nidle nicede. Futhi wetha avele abuye athi kimi bhuti wami nayo ibhili okumele uyibhadaleke. Anithi nibheka iprice ithi 2500. Futhi wetha umuntu ro ekumele abhadale igama lakhe uSifiso ne usaya etoilet manje. Sirinde for 5 hours soloko uSifiso angafiki. Kwagcina sekufika imene yathi kimi bhuti sisacela ukuthi ubhadale otherwise uzosicleanela la uphinde usoshele nezitho. Mina futhi manager musi anginayo imali umuntu ro kumele abhadale ukudla umngani wami uSifiso soroko aye toilet. Bagcine sebengiwashisa izitho mara uSifiso waye aniyenza le nto aniyenza yona pheka manje seniwasha amaphoto. Ngavele ngakhala izinyembezi zagcwala eFaduko. One day ngivele ngicela umama wami imali abangisacela ungigcwalisela nge10 rand first. Umama antshela ukuthi Samkelo kwamanje imali anginayo ngisengahoranga ngcono urinde imonth iphele ngizokupha imali. Ngivele ngijikele emakamereni ngivule iwareka mama. Mangithi pha nayi imali. Ngivele ngithatha i10 rand ngivale emawareka. After 5 minutes umama antshela ukuthi Samkelo thatha i10 rand lapha ewarekini ungithengele amatamata ayi2 before babhala lapha e-store. Nivele nivule emawareka. Mama ayikho i10 rand la ewaretini. Samkelo bekunemali la ewaretini. Bekunemali la ewaretini khumbula kahle bekune10 rand la ewaretini. Yini uyithethe na? Mara ngiyithatha kanjani ngoba kusho wena ukuthi wena awunayo imali urinde ukuthi uhore. Manje ngiyithatha kanjani imali ungahoranga nokuhora? Kuvele kushaye isikhathi sokuyorara. Mama mina sengiyorara urare kahle. Okay Samkelo nawe urare kahle. Mama avele athathe ifone afonele obaba uMrodo. Hello baba uMrodo. Ukhuluma nomama kaSamkelo ngifuna uzoranda uSamkelo manje njengoba arere ngicela uhambe naye le ePurukwane sekahlupha kakhulu uSamkelo. Please ngicela nizeni manje ebusuku asarele. Avele afike ubaba uMrodo. Wakey. Hey pretty boy, how are you my leadership? Ngiyaphirisa kahle empirweni nina kuba kunjani? Thing, kirena batho ba. Hey Wankitsi. And then manje mama babandra abantu raba manje. So, nna, ke biditse ke mama le papa, ba mfonetse hantsi mama le stressed Allah. Agere? So, nna, ke dile mo ro mpotse nnete. Agere? Ore wa o tshwenya mama, eno mo tshwenya kang, ke o shie mo robetse. If re sa utlwane ka dipolelo wa tsoga wa para ke a lo wena Polokwane ra utlwana ntate. Hayi baba Mrodo mhlambe ufike endlini errong yabona mina ayikho lento enihlupha ngayo mhlambe ningene emzini orong. So nyokotsa mali nina uyabhotse ba Polokwane. Anifuni lokuyazi Polokwane ngoba ni rap mina ngizonikhomvisa imovie bhuti. Ukhuluma ngani baba? Ngithi kini ngizonikhomvisa imovie mina ngisamkelo kayi1 kwesithukufa amagundwane namaphela. Ufuna ukusishaya? Into engakutshela yona mina ukuthi try me. Try what? Try anything baba Mrodo. Anything like what? Ngithi mina bhuti try anything abantu abaningi abazama ukutry anything yabona kimi baphelela ezibhedlela. What you just
Qhubeka uhleke futhi qhubeka uhleke. Ngicela ningiphumele ngomnyango before ngenza into engizozithola ngayo empirweni. Oh manje wazithola ukuthi into engikhuluma ngayo iyahlekisa. Wazithola ukuthi iyahlekisa lento engikhuluma ngayo. You made me laugh. Mama ngicela ucoshela abantu please. Apha mona ujela Christmas Limpopo mona.